Kayiphethi lana namhlanje, siyaphuma semhlabeni omagada hlabayo. Ufisa ulungisele kusanesikhathi, ngoba lempilo idinga umuntu esikoleni wazinikeza isikhathi. Take me back lapha, take me back lapha esasihleli khona, singazi nokuthi sikwenze njani. Take me back, nathi ibhalo yami sibuyisele phambili la isa yazi ngiyaphazamisa, phazamisa me back. Laba behlakaniphile babehlalisa bodwa, nathi ke sasihlalisa sodwa, ngoba kulokhu kuchaza ukuthi emhlabeni siyohlukaniswa ngesikhundla. Manje imbhalo yami ngisephambili la kusinze khona impumelelo yethu. Lokhu siqhuba isiyalo sabazali, sisho njalo ukuthi sikwasibuka sisebenzela abantu abayethu. Nami njengoba ngila ngisebenzela abantu abami, mfihlo nhlangothi umgqumo omnandi. La bengizokwenza iy'nkondlo eziwu-2, le nebemayelana no-grade 12. Angazi ngidinyazwe yini, kodwa ke ake ngizame kule eyesibili. Isililo samahlule fihlo, singabantwana abancane abalahlela umphefumulo ungakafiki kwamhlaba. Ithina labesaphikwa, siphila kabuhlungu ngaphesheya ngoba kasinalo ishoba lokusiphungela. Sifike kuwena ngephupho ngoba kuyiyona indlela esiye sayithola. Izilethe emhlabeni kalifinyeleli fihlo ngenkondlo emhlabeni. Ngicela usikhulumela obengilandela ubefumbethe kulesandla, ngifumbethe iziphumelelo nenhlanhla lezi mama hleza icela uzumtshela kasisoza sithola, kanti isibeletho sakhe sesiqalekisiwe, sesisivuno samathuna. Yilo muntu adlala ngethuba fihlo, bekuyimina obezovusa isimo sasekhaya. Sondela ngikubonise enyathukweni la besilibangisa khona indawo besisibuyela buqamama, kanti nelanga beselithambama. La besihamba nabo begqoke imifaniswano ehlukene ngokwembala, abanye bebegqoniswa imifaniswano emnyama. Ngithuke ngibuze, phutha liyenzeka ndodana kabadumile, ngitshele imbala yezimpahla yahlukana kangakani? Laba abagqoke impahla ezifaniswano omnyama kusho ukuthi bafa bengakafinyeleli kwamhlaba. Laba bagqoke impahla ezomfaniswano obovu kuphawu ukuthi bafa sebefinyelelile kamhlaba. Fihla, isikhathi sokukhuluma sesiphelile, lalela mina ethi njengoba izwi lenkosi lifinyelele emhlabeni, nakuthina liyafinyelela. Uthi obhala kahle izono zoyihle ziyokwehlela kubantwana. Nathi le ndawo oyibonayo lana indawo ekuthiwa amadokodo, la izono zethu ziyokwehlela kuthina. Fihlo, ngiyakuthuma kubazali bethu, batshele ukuthi kasigqokile, kasinamagama, kanti sifuna nenhlambuluko. Ngiyofike ngithi ningobani na? Singabantwana abancane abalahlela umphefumulo ungakafiki kwamhlaba. Yithina laba esaphika umfihlo nhlangothi umgqumo omnandi.